Wengane zakwethu ngibingelele onibingelelayo ubafana imbongi yakwanhla ngamandla sibonga umfana odabuka phansi edumbe lalela namhlanje nginiphathele insizwa la edabuka phansi le eBergville madoda okuyiqembu ke elibamba ichaza elikhulu kakhulu endimeni womculo kaCothoza mfana ake sinibingelele sinamukele bafowethu bingelela futhi cha bafowethu ke awu siyabonga nje kakhulu ingane zakwethu la sizondlulisa nje ukubonga okukhulu nokujabula okukhulu okuyiqembu esilazela endaweni eqhelile kodwa namuhla selihambe lafika laze lazofika endaweni yaseDumbe mhlawumbe nje ukuchaza kafushane kusho ukuthini noma yipi into edala ukuthi iqembu leli elaziwa kangaka lize lizofinyelela endaweni yaseDumbe. Ngicabanga ukuthi mfethu ngokuhleleka kwemidlalo wesicathamiya siyayisithanda ukufika kuzo zonke indawo la insizwe emenyezwe khona ukuthi zizodlala njengoba namhlanje sibiziwe endaweni yaseDumbe mfethu thina ke siyiqembu elithandayo ukuthi mhlambe la kumenyezwe khona sifike for ukuhambisa iqembu kubantu mhlambe noma singabhekile inzuzo kodwa iqembu malike lafika nje kubantu kuba kukhulu lokho nabafisa ukulibona nje basilo sifikile balube yakhala nje mangela lapha egate uthi ngeke ngihambe ngayibuka ngiGreen Lovers mfowethu ngicabanga ukuthi ngenkathi nicula la ngaphakathi nibonile ukuthi iqembu leli iGreen Lovers abantu balithanda kangakanani lithe maliqala lima kwasondela wonke umuntu okukhombisa ukuthi iqembu leli elithandwa kakhulu endaweni yaseDumbe kutheni kini manibona abantu bekhombisa ukunijabulela ngalendlela sithokozisa kakhulu futhi omdala masingena lapha ngaphakathi ngikubonile konke lokho okuhleke kithi okusijabulisayo futhi nokusikhuthazayo ukuthi umculo wethu ubalekile ukuthi sihloniphe ngoba lento esiyenzayo umphakathi futhi bayayithanda abantu kubalekile ngaso sonke isikhathi sihlale siqikelele ukuthi abalandeli sibenze lento enhle ngalomculo wethu. Ngicabanga ukuthi kuke kwaba khona i-podcast la sikhona nomfoka Khabazela umkhize okumholi weqembu nongoma khethu ukuthula kunenkulumo akayisho lapha wathi noma ngathiwa amaqembu akhona anjani kodwa yena eDumbe uzothi mayefika bayathanda bathanda uzohlala phezulu kuthini ukuphawula kwakho kulolu daba uvuka mkhize besho lokwakhe ukubonwa uye ngithi mina bonke abalaba lethi sipheko Green Lovers abalethu umbondo nje wethu siqhubeke bonke sizoyithatha le mali mfowethu ayethu le mali noma kanjani nilandile le mali silandile zonke insizosisho abanye bayilethi kodwa silandile nilandile mfowethu ukhize impela ngicela nje adlalele la ko number 2 kuyale ngakhuluma ke lapho kodwa u1 cha ngadlaleli kuye owethu uke waphawula nomfowethu umhlanga olapha ebuholini beqembu iDumbe Jealous Down naye wathi noma ngathiwa amaqembu akhona onke kodwa imali leseDumbe izosala la eDumbe namanje usakusho lokho okusho baba umhlanga isimenywe uye la kodwa yithi sifike eqala la eholweni bengekho angazi noba bese bethuswe yini umangaleli ukuthi kube yithi sifika uthi navakashi kodwa bengeke eholweni ngafica nje omunye ubaba omdala ofika nje eDumbe Jealous ngathi kehla ingane zakho sithi wathi angazi ngathi bathukile ngamthola naye umkhulu eqhaqhazela ngehlisa umoya ngathi umuntu omdala uzoquleka ngicabanga ukuthi ungakuveza nakubalaleli noma kubabukele ekhaya ukuthi ngoba ufike eqala mhlambe bekumthetho kaDokotela ukuthi ufike eqala bese ukuphela iqhaza kuyenzeka mfowethu umculo kaCothoza seshunqisa mfowethu kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uthe uDokotela sondela kuye neqembu ake nifike eqala ake chitha amakhathakhatha athile lokho kuyomsiza umuntu uNkulunkulu usizosiza mfowethu cha mfowethu ngicela nje sibonge nje kakhulu eqembini elikhulukazi iBergville Green Lovers ukuthi lihambe lize lizofika endaweni yaseDumbe ngikholwa ukuthi ngoba senibonile ukuthi eDumbe amaqembu lawa akhona aphethe nje abafana abancane manje mabebona iqembu elikhulu kangaka libahambele bazofisa ukuthi ngelinye lamalanga nabo behambe beze beyofika eqembini leli iBergville Green Lovers ngaphandle nje kokumosha isikhathi bafotha ngasivalele ngaphandle le ukuthi kukhona la iqembu la libonakala khona lisebenza nomculi wenye genre bafotha ngiyacabanga ukuthi umsebenzi noma usazophuma mhlawumbe kungathini ukuphawula kwakho mfethu ngalo yamsebenzi esubona usuqala ukutrenda einkundleni zokuxhumana njalo mfethu kubaleka ukuthi sidlule lapho unokhunjana uNdu Brown unengoma eyi1 nje track esiyenzile naye ezophuma cishe ngeviki elizayo ngeweekend yakhona ingoma yakhona siyenzile no music video yakhona sizenzile kuzophuma nje mkanye ngeviki elizayo okuyinto ke ekancaneke abaculi abaphakeme njengala amadoda abazotholakala sebehlanganise nomculo wethu esicathamiya ngoba mfethu asifuna ukuthi sichaze umculo wethu esicathamiya isikhathi esiningi uthatheka kancane
kuthatheka kancane angazi ukuthi kwenziwa yini lo ngoba ngempela umuntu ozola isiqatha mayehlala lapha engakaza afike Yeah. ngelinye ilanga uyabuka ukuthi le yanto imnandi abuye kodwa nje engicela ukucacisa ukuthi ena siyenzile ingoma noNdu Brown izophuma ngeviki elizayo lelika September la ko 13-12 kanje izobe ikhona kuzo zonke izotholakala kuzo zonke indawo kuma online kuma digital stores yonke indawo mfethu. cha siyabonga kakhulu bafowethu sesigoqa nje kunale ngoma yeBackville Green Lovers engikholwa ukuthi le ngoma abantu abaningi mhlawumbe bayibuka ngenye indlela ethi makuwina thina nithi siwina ngogcopho kodwa masidliwa futhi nithi sidliwa kanjani ekubeni sicula kangaka angazi bhuti omdala ngizocela ungithintele nje olayini ababili bale ngoma bese siyivala Halibayeke bakhulume base bayeka egama lelavasi halibayeke bakhulume base bayeke egama lelavasi ngoba senza kahle ayakhuluma awuye ngoba senza awuye bayasihle bayeke bakhulume base bayeke egama lelavasi makuwina mina awina mina uthi ngwina ngocho iwothi mangithiwa uthi ngidliwa kanjani ngoba ngicula kangaka ensizwa makuwina mina awina mina wamkhize othi mangidliwa uthi ngidliwa kanjani ngoba ngicula kangaka ensizwa awina mina awina ngwina ngocho kodwa mangidliwa uthi ngidliwa kanjani ngoba ngicula kangaka Sibonge nje kakhulu sibonga kakhulu wenganza kwethu sibonga kakhulu mhlawumbe nje iqembu mfowethu mangachaza fishane ukuthi iqembu litholakala kanjani ufuna ukuqasha zonke izinto ezifana nalezo mfowethu okumbuzo wokugcina bese sigoqa iqembu mfethu liyatholakala mawufuna ukuliqasha noma ngabe imuphi umcimbi uyakhona ukusithinta njengeqembu leGlovers uyangithinta ke enambeni zami usondela kuye 073 593 1767 073 593-1767 noma umuphi umcimbi osidingela wona siyatholakala yakwazi ukusixhuma sixoxisane sisondele kuwo. Okay siyabonga bafowethu.